Cethu. Ya stop. Unentombi la. Angayishela. Ilokho nje ingitshela ngoJames. uJames uyindoda, uJames uyindoda. Icabanga ukuthi uJames uzoyishada. Ikuphi manje ayishadile. Kodwa ke phela ke mina engizoshada maduzane nje mfethu noNomonde. Wena ozoshada noNomonde. uNomonde wahamba emakhaya akazotshela yena ubani umbelona uNosipho. Hayi, awume kancane ke mina ke ngifone ke ngizoshada ungalokhu uzositshela uNomonde wakho. uNomonde wakho usemakhaya utholele isoka nje lilusele inkongo. Hey, awufone mfethu. Hey. Hello. Ya mfethu. Mfethu ngifuna sihlangane mfethu yabo. Noma asini ngizoza mina lapho kuwena. Okay. Uye madoda. Ya ndoda ya. Sure. Ucijo mfethu nginoza isibhamu esingena cassette. Ngiyeza isibhamu esingena cassette. Ndiya lana ke insizwe. Ungazodlala ngami mina ngiyasazi isibhamu sami besine cassette. Oh, ungazongisidima wona shuthi ke kuzomela uzame iplan. Uhambe uyifuna le cassette ngoba ngiyayifuna ngempela ungangisidima. Mfethu napfakazi. Yabo isibhamu esingena cassette na. Wena cassette na. Sizwa manje mobukayo mina ngisidima ngiyeza isibhamu sami phela singasazi ndoda. Bese necassette ngiyakutshela ngithe amozama imali uthenge le cassette ngoba uyazi ukuthi imali. Uhambe wenze lento le yakhuluma ngayo wona. Hayi, uzohlanganisana bafethu. Yazi isicupho kunento engikutshela yona. Yabo le nsizwa le ngifuna siyichophe. Ngasilokho sodlala la amanyukama amaforum. Hawu. Asambeni mfisi, ayikho into esayihlalile. Ufuna sishaya imali. Tshela nje. Hey kodwa lo uthi uNomonde akekho la. Sibari kodwa bowenziwa yini kodwa ukuthi ungangitsheli? Awuthi bengisaba. Bosaba. Nangu futhi formaleza. Baby kwenzakalani la? Yo sendiqonsi yona. Kwenzakalani? Lutho. Indoda, namanje sakhuluma noBaby. Bathini ukwena? Formal. Aneke lento elenzayo. Sakushibilika iphongo, ngiqabulani ngephutha. Formal. Kulo msebenzi esiwenzayo, akudingakala ukuthi ube nentombi. Intombi nomsebenzi, impilo zami lezi. Uthando ngiyadinga nomsebenzi ngiyawudinga. Khetha umsebenzi noma intombi. Mawuthi ukhetha umsebenzi, uzongilandela. Ngikhethe wena. Awahamba manje benithi ukhethe mina. Ingxaki zakho zonke lezi. Yona nganushaya mina kanje ngempama. Manje usesitolo la ke wena. Cha. Manje wena ngumngane wami, Yenzani la? Yenzani? Laliya la. Uzophuma endabeni zami ezohlangana nezami indaba. Cishe ngcono uma nikhethe phakathi kwamesi sami. Wantu buphi sonke lesikhathi ngoba kade sikucinga noFormal. Ngithatha uqasha intombi yami la ngaphezulu. Hayi. Kulo msebenzi siwenzayo, akudingakala ukuthi ube nentombi. Sanibona. Yebo. Kanti wona muphi lo yamuzi lo ya? Waphela lo yamuzi ugadiwe. Ugatoba. Forum. Asiphinde sihlangane kusasa. Khona iqhinga engizoza naso. Hambe kahle. Hayi okay, ayikho inkinga. Unjani futhi? Ngaphela njani? Ngiyaphila. Hawu wena ngempela? Ya, yimina ngempela. Awuyazi bengitsho ukuthi ufake isithombe somunye umuntu kuFacebook. Hayi lutho yimina. Oh, manje ungitsheleke unentombi engaki? Hayi wena wedwa khona. Hayi bo ayikho leyo umfana akwazi ukuba nentombi eyodwa. Serious? Hayi, namanga wena. Azukuthini bafethu? Bethu ikhanda ama-anti.
Nikuphatha kanjani ikhanda? Seninezandla? Umbuzi impela wemfuthi. Yazi ukuthi la ejesa khona. Ngaseqanga ngehitha manje. Wena uyadlala. Malishisa nje ilanga, kodwa azuqinisile. Unyuse ngempela amaphesenti. Akufanele phela size sifane namakwerekwere. Ngiyakutshela mfethu. Bambe wathi wena mfethu uzofana nekwerekwere. Usidlule lapho. Mfethu, ngikushaya le mpahla lemi. Uthi ufuna ukuthi ngisazokhuluma nawe ma. Uvela uthi ngisazokhumula nawe ma. Hayi mina mfethu ayikazi ngenze leyo mpahla. Yenza ubhuti wakho. Kodwa bafethu, wena upetile ukuthi uhambe uyolungisa amaphathi lapha. Thina besihleli noRamaphosa cabanga. Hayi, esitamkokweni cabanga. Sunamanga ungena mangaphi? Besinyusa u350 cabanga. Hayi bethu namanga ngiye. Usu450 cabanga. Bethu ungiyeka bethu hayi, ungiyeka namanga. Indaba vele bafethu, ngithanda uqamba amanga. Uyawathanda amanga. Wena aduhleli noRamaphosa oduhleli la. Uyangibona nje la ngimhlophe. Bengiyamqabisela lapha kuze naye azoba mhlophe njengoba emnyama.